Alikho ibhulukwe lomuntu wesifazane bazalwane, lalelani, alikho, alikho ibhulukwe. Emkhathini asisebenzi ngento engabhalwanga eBhayibhelini. Besifike sishintshe into eseBhayibhelini. IBhayibheli lithi owesifazane akagqoke okomuntu wesilisa. Bethina ingakho besiwakhulekela amabhulukwe, besiwazi ukuthi siwadedela nesiqalekiso. Isiqalekiso sokuthi ibhulukwe vele alivumelekile emntwini wesifazane, neBhayibheli alilivumanga. Bese sithi yenza Nkosi ukuthi amabhulukwe bawagqoke kakhulu ukuze bangabonani nombuso wezulu. Sadlula bazalwane, wathi woza-ke ngikukhombise kwezinye iy'ndawo lapha. Ameni. Kwathi umama sihamba bazalwane, indawo bazalwane engachaze kodwa futhi kuyashesheka ngoba usuke usungasahambi ngey'nyawo zakho, sekusikhona lento eyikheshi ekuthathayo ngoba usuhamba ngomzimba omusha. Alibonge igama likaJesu. Athi uma ngifika lapha indawo yokuqala webazalwane, oh haleluya, ngafika abazalwane ngafica abesifazane abancane abakhulile begqoka amabhrukwe. Alibonge igama likaJesu. Sebenqunu bazalwane, amabhlukwe angezansi, sewubona ubuze ubone umuntu wesifazane ukuthi umi kanjani. Cabanga umuntu wesifazane sebezindimbane lapho bazalwane, ngathi izinto efike iphoswe nje, iphushelwe iphushelwe phakathi. Alibonge igama likaJesu. Phansi bazalwane sekungamanzi, zinyembezi anukayo, aphenduka into egobhozayo enukayo. Bayakhala bazalwane, isililo makuvulwa nje kuthiwa xi, bafuna ukuphuma, bayakhala, akekho balamulelayo. Alibonge igama likaJesu. Bayakhala bazalwane, bayamemeza, akekho nophuzisa amanzi. Uyabona ukuthi bomile, sebekhale baze boma, amabhruka wasangeni. Ngibuze ngithi mina kwenze njani lapha? Athi-ke laba bebethanda amabhrukwe. Angitshene bazalwane ngezwi lenkosi, athi incwadi kaDeuteronomy 22 verse 5, athi owesifazane akangagqoki okwendoda, nendoda mayingagqoki okwesifazane. Alibonge igama lenkosi. Athi-ke bazalwane, owenza lokhu isinengiso kuNkulunkulu, kusho ukuthi ibhulukwe akulona isinengiso bazalwane, kodwa wena owenza lokho ngomzimba wakho uyisinengiso kuNkulunkulu. Alibonge igama likaJesu. Bayakhala, baphakamisa izandla, bafuna usizo. Athi uyababona lapha bazohlala u-100,000 years. Athi usuku lilodwa luzinkulungwane kubo, inhlungu abayizwayo. Haleluya bazalwane. Angimangale ukuthi yini ngilethwe lapha. Hayi ingani uma yeshona umuntu simfakela ilokwe thina, ngoba ngakumkhokhelo wasezayoni bazalwane. Intombazane uma ishone kade ingenabhulukwe, siyothenga ipitikoti, sithenga ilokwe siyigqokise. Athi lalela, uma isefile kusuke sekuvaliwe amarekhodi akhe. Irekhodi lomuntu usebenze ephila, suke nje ifayela lakhe selivaliwe. Alibonge igama likaJesu. Athi-ke uma ngabe nje efe nalo ibhulukwe lakhe, muyeke nala, isekho into ongayishintsha. Awu haleluya webazalwane. Ngiyabona bazalwane ukuthi ngangifanele koqala kubona ngiyosha, ngoba abantwana bami ngokomthetho kababa, ubaba uyisiZulu, wayeshilo wathi ibhulukwe angilifuni mina ekhaya.